Hawu, ubhuti wakhe azangitshele lokho mina, yazi uzovakasha. Hayi busisi. Ngeke nje ungilinde ngingene ngihlale phansi. Nesi. Kumana-ke. Nesi, ngena uthi ubhuti wakhe azangitshele, ngena. Ubhuti wakho phela mina ngitshela ukuthi uzovakasha. Hayi bengaze ngitshele. Hawu sisi, wangilandela wangilethela noma ijuice ke ngizophuza. Okay. Yazi ngicabanga ukuthi kumele sike sihambe siye ekhaya. Ucabange ukuthi siye nini ekhaya baba? Ngicabanga noma next week. Hayi. Bangekho-ke busy sizohamba. Busy? Mningi baba umsebenzi engiwenzayo lana ungekho. Hayibo, Muningi. yeah, ayikho imisebenzi ayenzayo. Samele uyothinta ijali ekhaya. Yebo angalile kodwa uma ngekho busy ngempela baba ngizohamba. Hawu sisalapha. Vumbu umqabulasheshe nekhwama. Angitsheliwe ngani ukuthi umqabulasheshe uyeza? Hayibo. Nami bengazi ukuthi umqabulasheshe uyeza. Ngibone ngaye nje. Ubungazi kanjani ngoba phela umqabulasheshe ubhuti wakho. Ya ubhuti wami bengazi kodwa angitshela ngalutho. Kuyaqala-ke lokhu ukuthi umqabulasheshe umeza la ekhaya ungazi wena. Noma usuqalile uthatha iy'nqumo ngaphandle kwami. Asikho inqumo engiyithathile. Yini? Mqabulasheshe uvele weza ngaphandle kwemvume yami akangicelanga ngasho lutho. Ungitshele sefikile la ukuthi Uthi uzokwenzani umqabulasheshe la? Uzohlala isikhathi esingakanani? Ngoba uyamazi ukuthi uyahlupha umqabulasheshe. Uzofuna umsebenzi. Uma ezofuna umsebenzi yindaba engafunanga. Ngilwisana nje nokuthi angitshelwa mina izinto la ekhaya. Angiyifuni leyo nto. Akubi iyagcina. Okay, sezwa. Kodwa Mqabulasheshe uyahlupha futhi la. Uyamazi kahle ukuthi umqabulasheshe uyahlupha. Ah, kahle ngeke ahluphe. Oh, please ngicela ne. Please. Oy baba. Awusafoni mfethu awusasho nje uzovedana uyatheleka nje. Oh baba, bafo ngisho udinge i-airtime yokufona bafo kodwa benginayo imali yokugibela ukuthi ngikwazi ukufika la ekhaya bafo. Ah. Kodwa phela uyazi ukuthi mina nkosikazi. Angithi. Hayi bafo ngiyazi bafo kodwa phela bengithi ngizofike ngichaze phela bafuthi lana ngizelini ngizokwenzani yabo. Awuchaze, awuchaze. Bafo Khona uzele kanti. Ya bafo ngifuna okusamatohwana nje noma ngayikuphi ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole ukuya ephaketheni yabo bafo. Yazi ukuthi mfethu ngicathi uyazi ukuthi mina la ngisebenza khona bafuna umuntu ofundile lapha. Bafo awukho nje omunye nje ongabadinga abantu abafundile mhlampe la ungangifaka khona. Inkinga yini balekela isikole leyo nje kuphela. Into esibanga nawe kodwa kulungileke. Ngicabanga ukuthi umhlakaza lapha nakho ukuqasha makuwumsombuluko. Oh, Angazobona nawe lapha eplazini ukuthi kuhamba kanjani. oh, Uzame njengezinye insizwa, ziyazama insizwa. Hayi yebo baba, angizokwenze njalo cause ngiyawudinga lo msebenzi, ngidinga imali baba. Masuyekela ikhanda lakhe elixabhayo. Thola imali wenze i-license, shaya code 14. Hayi bafo ngiyakuzwa bafo, angizokwenze njalo. Uma usikwazi ukubeka u-8,000 la ngizokugcwalisela phezulu-ke mina. Kwazi ukuthola u-14. Hayi bafo ngizobonga ungisizile bafo. Bengabuye ngibone uba ngempela bafo ngaphandle kwakho. Hawu, phela nowegazi mfowethu. Hayi bafo ngiyabonga kakhulu. Ngibona lo mfana bayageja, uswayi. Baba sizame phela namhlanje. Zama zizamani. Ungenza umntwana. Hayi. Kade sizama nkosikazi. Angisho phela ukuthi asigive up kodwa. Kodwa isiminyaka iminyaka sidlule kwiminyaka emihlanu manje. Manje uma singazami baba somthola kanjani ngoba phela umntwana uyazanywa bese uyatholakala. No, nawe uyazi ukuthi ngiyazama. Wena uma ungabambi ukuthi mina ngenze njani. Akusho ukuthi yeka kodwa. Somthola. Masingazama nje mhlawumbe namhlanje singanenhlanhla. Yabo nje namhlanje ngikhathele kabi. Yabo nje emsebenzini bangimazile. Ngisebenze kakhulu. Ngifuna into engiyifunayo kulala. Phumule. Kuba right. Njalo. Njalo usho njalo. Asizami, angithandwa, uyalala nje kulungile-ke. Ufikile ke lo mfana. Lo mncane. Ubhuti wakhe lo. Umqabulasheshe. Lo wayehlupha nomshado. Fikile umqabulasheshe ufike nekhwama. Angazi lutho ntombi ngitshelwa ngalutho. Uzohlala lo mzovakasha. Angimazi ukuthi uzokwenza sengijahe ukuthi ahambe umqabulasheshe. Ngifuna nje abuyele la avela khona. Uzini ubhuti wakhe nalapha? Angitshelanga lutho. Ngibona nje ngekhwama zomqabulasheshe la emnyango. Nomqabulasheshe naye ngifuna amanzi, uyawaletha amanzi. Hhayi ayashisa, uletha abandayo, abanda kakhulu, upheke ukudla, shoda kotswayi. Hhayi umqabulasheshe akahambe ekhaya. Ngifuna abuyele emuva. Ngeke phela, nobaba akayenzi loo nto. Ngithi uma ngipheke ubaba usele eduze. Umqabulasheshe yena uyakuthuma, uyakuthuma, uyakuthuma. Kodwa umyeni wakho nje naye. Hhayi asimyeni wami mina ngalabo lo baba. Uyangena, uyangena uma eshona. Ngeke yabona nje ngoba ngumakoti ofaka ibhulukwe. Ngeke mina ngeke. Ungeno lakho. Kumele ngibuyele ekhaya ngiyohlala khona ngigade iy'nkukhu. Ushiya umuzi wakho lo ngani? Ngizoshiya. Hawu. Bangase ubaba cha. Mina ngize ngobaba lekhaya ungena omunye angimazi. Umqabulasheshe phela. Umqabulasheshe nje ngiyambopha. Hawu. Hayi yaniphatha ingane. Ngeke. Akusingane. Nadelela. Awu. Ngeke. Hayi, awupheke mngane uphekani? Angazi. Noma chicken noma yini. Angazi yazi. Yazi ngiqalaza. Angazi. Mngane. Sanibona. Yabhuti njani? Ah, ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami. Ah, ngiyaphila. Yazi nangakho nje yazi bengicabanga lana mfethu. Yazi ngithe ngiyanibheka nobaba. Mina nobaba iy'ngane yini aniyitholi indaba inkinga ikephi? Besingakatholi kodwa ubhuti wakhe uyazama-ke. Ayi bese ngifuna ukwenzela izinto ukuthi zibe lula-ke yazi lana. Bengingathanda nje ukuthi-ke ngikusize ukuthi ukwazi ukuthola abantwana. Ungisize. Ya, ngikwazi ukukusiza. Ubucabangani? Ngicabanga ukuthi mina nawe sikwazi ukuthi yabo sihambe sowenza ukuthi sithole abantwana. Vele umntwana uzobuka abafo mina ngenzela ukuthi wena umshado wakho ungezukuphela. Wabo. Hayi bo. Ngalento nje uma ngathiwa ngisho ukuthi ngiyavuma-ke uzoqeda umshado wami vele. Hhayi ngeke kuphele umshado. Iy'ngane zizobiza la ekhaya, nawe wala ekhaya, nami wala ekhaya. Yabo nje yonke into izoya la ekhaya. Ayikho mina ngibona nje ngizobe ngibona ngathi nje ngiyasiza nje kuphela. Futhi lento engathi usuyicabangile wayiqeda. Awu sengiyicabanga ngayiqeda kodwa phela-ke ke benginawe bengizokwazisa nje ukuthi yabo ukwazi ukuyicabangisisa lento engikhuluma ngayo. Ngizokupha nje isikhathi sakho ukuthi uyicabangisise kahle yabo. Alright. Hhayi. Okay, mfazi wami mfowethu. Okay. Akhumbula le nkulumo kade sinayo. Ngikhumbula. Mina-ke sengicabangile. Singayenza. Impela? Really? Impela? Ngikhumbula. Yebo. Okay. Woza. Vuka vuka uhamba. Vuka, ulala kanjani lana embhedeni? Ngivuswa buhlungu kanje manje. Hayi wena hamba, mina ngizobuya manje. Hayi bo Mqa vuka. Usungivuswa Hamba bo Mqa. Hawe ma Nkosi yami. Shesha. Ziphi into zakho? Hayi bo Mqa. Wema lo. Hamba Mqa uzoqokela phandle emnyango. Hamba. Hayi, ungaxoshwa. Hamba Mqa. Wabhocobala nje manje sandla sami. Eyi, yazi ukuthi mama umuntu ubenawo usuku olude kabi namhlanje. Nami nginosuku olude. Kodwa nginendaba ezimnandi mina. Indaba ezimnandi. Cabanga nje. Ngikhulelwe. Ukhulelwe? Ngikhulelwe baby bheka. Usuzoba ubaba. Sandla sami. Ya. Ngikhulelwe. Hayibo, ngempela. Ngikhulelwe. Serious. Ngikhulelwe. Yazi ngicabanga ukuthi hlele manje igama lomntwana ukuthi uzofunda phi. Zonke lezo zinto angifundise isitata umuntu asefikile. Babe, Ya, yasana sana. ngikhulelwe. Indaba ngathi No, ukuthi yazi suke yazangithusa lezi ndaba. ndaba enkulu. Bengalindeli indaba enkulu kangaka. Hawu, sithando sami. Ngikhulelwe sesingabazali manje. Yazi wangijabulisa ukuzwa Manje lokho. babe kwangathi uyangiqinisa. Ah ah, khululeka. Yho. Hawu, ye, qawushesha. Awusondele la mfethu. Mfethu, Ya, wakithi hamba. nginenkinga ndoda. Unenkinga bafa, yani inkinga siyilungisa. Yazi mfethu, sola ngathi unkosikazi wami uyangijorela la ngaphandle. Unkosikazi. Kanjani maye bafo? Ngoba mina nonkosikazi wakho nje ngihlezi nginibona nje ni-happy, ni-right nje noba u-two. Hayi Mqabulasheshe, yazi ukuthi ngike ngathi ukuhamba la. Ngiyabona udokotela. And udokotela ungitshela ukuthi mina ngeke ngize ngibe nayo lento ekuthiwa inzalo. Emva kwalokho nankosikazi sesithwele. Ngitshela ukuthi uthwele. Kanjani bafo? Hayi. Shuthi into ekhona phela leyo bafo ngoba ngeke kwazi ukuthi unkosikazi ephume ngaphandle. Hayi ngeke. Akukwazi. La odoti labo laba kade ngiyakubona. Bathe impela ngeke ngize ngibe nayo inzalo. Hayi. Mina ngikholelwa leyo nto bafo. Kodwa yazi khona la ungena khona ke wena mfowethu. Mina bafo. Awufaka mina manje mina sengingena kanjani ke manje bafo? Cha, qabula sheshe. Uzogijima. Wena mfowethu ngifuna ukuthi ke umlandele unkosikazi lo. Ungigadele yena. Hey, angithusa bafo. Okay. Oy hayi, anginankinga bafo. Amusho kanjalo angiyakuzwa. Ya, ngifuna Ngizokwenza noma yini. Ngifuna umbheke, ngifuna ungitholele ukuthi ubani lo akaphinga naye. Oh, hayi bafo, ayikhululeka, ayibikela ezandleni zami le angizoyenza, ngizoyisetha bafo, khululeka. Uzoyisetha. Angizoyisetha. Khona umuntu ngoba make ngiyayithola leyo nja leyo. Ngizoyipitshiza umhlathi kanini. Hayi bafo, hayi ngolaka, hayi ngamandla, hayi ngamandla. Ngendlela nkosikazi. Hayi bafo, hayi ngamandla. Kodwa bafo, hayi khululeka ibekela kumina ngizoyilungisa. Ungabi nolaka olukhulu ngizoyilungisa mina bafo. Wenze njalo mfethu. Ah okay bafo. Hayibo, Mqa, uyaplekwa manje. MaKhumalo, kanti uhleli la. Ngithi okay. Sengiyahamba mina manje MaKhumalo. Hey. Washesha ngayo ukuhamba, indaba sekuphethe kahle. Hayi MaKhumalo ubafo lami seyazi ukuthi mina umithisile. Hayi bo Mqa, ngitsheleleni ukuthi ungimithisile. Angizange ngize ngimtshele ubaba. Hayi bo, kwenzakaleni pho Mqa? Ubafo uhambile waya kadokotela, wafike wa-check, wafika wathola ukuthi ke akanayo akananzalo. Hayi ngeke Mqa, manje uzobala ukushiya mina notela tiye lana. Hayi, angibaleki MaKhumalo. Ubafo useyazi nje ukuthi imina okumithisile manje ngeke ngikwazi. Indaba Mqa ungahlali phansi lento silungise sobabili. Cha MaKhumalo ngeke kusalunga le nto MaKhumalo seku-late. Ubafo uzongipitshiza. Uyalazi usayazi yonke into ubafo. Ungishiya Mqa. Hayi MaKhumalo uzosala impela. Ngisho kanjani? Uzophila nazo iy'nkinga zakho. Yewena, uthi wena wenzeni? Hayi bo. Yebo, uthi wenzeni wena? Lutho bafo. Umshaya. Thula. Uthi wenzeni wena? Ngiyakuchazela. Wenzani umfowethu wena la endlini? Eh? Uchazani?